Kukhona nongenayo lapha okubonayo. Kukhona ongenayo ngiyabonga kakhulu. Oh, hayi ungcono. Lalela-ke awuzama ukusondela-ke mfethu ngoba manje ngibona ngathi isikhathi siyahamba kungaze kushone ilanga phela ungafikile la. Okay, ngizovela vele bese ngilungile nje ngizokutshela uma sengiseduzane. Ngiyajabula-ke. Okay, woza. Sawubona. Sho, kanti mfethu siyazi into usizo lakho kanjani la? So ngasiza ngani? Lo mfana usuyifakile mfethu imali ufuna ngiyolala kuye lena ngifuna ngizama ngaloshini wakho lo hlala bazama ngawo la lo hlala ubashaya ngawo la endaweni. Hayi ngokubona. Lo shini wakho lo hlale ngibathi ngawo la endaweni. Ngicabanga le mali iningi kanjani mfethu ukuthi nje ngeke. Okay. Awudalile ngicabanga mfethu angikho nje bethu uzokutomba mfethu kangaka. So hayi ngilaya ukusenzela so. Okay, please. Afika umuntu. Ngikhathele ngiyedlula. Osiyami. Ayikhathele sona boye disihanje. Angizori ngishiye imoto endleleni la ithi mangimise nje azili nje. Uthi intombi enjani ehamba long distance ngamena shona imoto. Bakithi. Uright what? You right. Ngiyaphila nami. Ya, no ngiyajabula ukubona ukuthi usufikile yabo. Ya. So ungangithathe ngathi ngiphuthuma izinto yabo. Ukubiza kwami ngoba ngiyasaba ngisovalweni. Labafana bakweminye imizi ukuthi bengaze bengicoshela iqatha mina ngicosha. Yilokho ahlahla kwenza. Hawu yangidelela ke manje. Hawu ngani? Abafana bakweminye imizi kuthi seqatha nje umini ngithatha kanjani ke mina? No, angisho kanjani. Like bengizokwenzani nje. Izinto ezenzakalayo mhlawumbe angisho ukuthi wena yabo. Sekuvamile. Kodwa ke mhlawumbe ke ake ngibuze already. Yabuza. Cabangile. Kanti kuvela ukubuza. Cha ngifuna nje ukuthi ungibhobokele nje already. Nje simbuzo umubi kanje. No yazi ngingakusho nje kahle kahle eqinisweni. Ngiyakuthanda and ngiyakuthanda kakhulu ngendlela mhlambe engehlule ukuyichaza kuwena yabo. So ingakho ngithe angithatha isinqumo esikhulu kangaso ukubiza eduze siyenze lento. Ngoba ikhona kuzoqinisa uthando lwethu. Okwesibili ngizozenza zonke ifanele ngiyathembisa zakhona. Luthambile. Cha. Ngizama ukusho ukuthi ngifuna ukuzenza zonke ifanele zakhona. Ukulobola izo zonke izinto. Kodwa phela ngeke umuntu ayisele inkulumo isesakeni. Uyazi nawe yabo. Yeah, yilokho kakhulu. Ngiyabona. So athi ngimike mina ngizomela. Kusiyami. Ngiyakuthanda wena. Ayi ngathi ngathanda amanzi noma bani. Usho kanje? Hayi ngiyakuzekisa. Hayi. Hawu, hey, sanibonani. Lendoda? Hey, hamba kahle mfowethu. Hey, sikhona, hamba kahle. Hey, Jomi, hamba kahle. Angiyaphila kabami. Hayi futhi nama angihleli, bengenzela nje ukuthi ngifakise mfowethu. Oh, ubona indoda? Hayi, ukubona. Hayi, akuhluphi. Ngiyabuya khona manje. Yes. Hey, man. Siphingo. Dani? Cela
attenda kancane ndoda kungathi kunodaba esifuna ukumusha short kancane nje only 5 minutes sobe sesiyabuya. Ngathi ngikhathele uzothi ukuphumula kancane. Alright. Ngiyabuya ne? Yeah. Ngiqolisa ukuqedela. Akunankinga right vele ngithe mina ngidinga amanzi nje abandayi drink ya. Oh. Right. Akunankinga ke. Ngiyabona. Thala. Hawu hey. Namanje sambamba lo muntu. Hawu siyaphusha. Hawu. Hey cha senihlalile mfowethu senihlalile. Hayi kubekezelelana nje kungathini. Hawu konje lengane yangakini. Buye ngikhohle phela. Yangakithi ngapha. Ngiyabona manibingelelana la ukuthi ngathi niyazana. Ngiyamazi mfowethu ngiyamazi kakhulu nje. Uyi female based yami. Female based. Yeah, female based. Akazi female based. Yini manje i-female based? Cha female based umuntu nje wesifazane osukuzwana naye. Xoxa mhlawumbe inkinga eningi noma mhlawumbe inkinga mhlawumbe nomuntu wami. Yabona ngiyakhona ukuthi angixoxe ethi nginenkinga ethize umuntu athi hayi umuntu esifaka yabo umuntu okhona nje ungifisa nje into eziningi wena mfowethu. Kahle umngane female based kuyena mina ngiyi-male based yena uyi-female based umngane nje wentombazane. Madoda anithi into lezi zinto hayi khuleka hayi madoda sinithembe phela hayi lutho khuleka njengoba ngisho nje mfowethu kahle kahle nami bengingahleli ngisuka ngapha kaphenyane ngiyangapha kwaNcede yabo so bheka imama wendoda yazi ngisazizwa kahle manje yini ngizwa ngathi ngingenwa ikhanda elincane engaliqondi akuyona inyongo mhlamba kona umkhuhlane hayi ndoda ngeke kade ngihlezi endlini usuku lonke ngabe ngithi mhlambe sengihlatshwe ilanga kakhulu angiqondi kwenzakalani no awuzama ukuchatha mfethu nami ngihleli safuna ukuya ngapha Ncede isikhali siyangishaya nomuntu wakho mfethu ngingaze yabo ukuthi uba nenkinga nyanga yabona no ndoda hey owenze kahle ukuthi uzongibheka ngapha yabona akunankinga hayi ngizonke mfethu sobe sixhumane mfethu nami sathi shwi ngapha hayi ubusizwa ke lo okay bafo sure yini kanti manje ngoba ngathi awusekhona bafike bakubonyile ngaphandle bawa nokusobushaya ibhathi bashi hayi right yini kuseshana uNkulunkulu wami indaba cha ngibona nje awukho right nje no yazi badala kahle ngizokushaya ikhanda elincane engingalazi eqhamukaphi nozungezana engawuqondi cha ngeke ngiyala-ke cha ngishothe abantu bala endaweni ke bangibone nje ngena nje base nje babona nje ngcono nje uphathwe nje ikhanda wayile ikuphathwa base khona mina cha li wrong kuyaganga ngeke ngeke mhlawumbe ngizoba right ngizozama ukuqina kodwa ngingcono ungathi ulala at least uphumuleke ubona kanjalo mana hayi kodwa awucabanga ukuthi senze lento kuqala bese uyabona nje uma ungalala nje kuyoba ngcono kabi nje masu right nje ikhanda lingasekho ungaphumula nje manje nje no yazi into engibonayo ake ngizame mhlawumbe Show. Você pula, leva, hayibo bengengedwa phela uphi lo
Hayi. Yebo. Ushonephi kade? Hayibo mina ngibona ungavuki mina ngikuvusa ngikudinga ubusuku bonke ngasabona ukuthi ngcono ngihambeke. Uhambe nini? Ngihambe manje kuseni. Hawu. Wahamba singasenzanga lutho. Akade ubonile ke cishe senza lokho.